Ngikuhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'trendayo laphana wey'ngane zakwethu uMkhanyakude TV. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Ngiyacela ukuthi uma umusha wenze okulungile laphana wey'ngane zakwethu, ugcine subscribe, ugcine nebhele ukuze uzothola njalo ama-notification masiphosta ividiyo entsha. Sila esibheka khona iy'ndaba ey'trendayo-ke laphana kumaskandi. Ubaba uShwi mantombazane laphana wey'ngane zakwethu ukhiphe laphana ikhava yakhe ethi ebhalwe isihloko laphana ukuhlupheka kwami, uthembisa i-album eshisa ikhotha laphana wey'ngane zakwethu. Yazi le insizwa esimkantshubovu-ke laphana wey'ngane zakwethu kuzobe ngokuqala ikhiphe i-album egcwele laphana ihamba yodwa engekho umuntu ekhala laphana wey'ngane zakwethu. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula, ngabe izofana yini namanye ama-album eke wakhipha phambilini? Ake sidibane comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile, gcina subscribe, gcize nebhele uthola ama-notification njalo masiphosta. Ngomhlaka 6 mani ngidla kahle